Mzali Mvalo. Cha. Angikujahi insizwa kithi. Uma ngifuna ukutshela nje ukuthi hayi no. I-team yami sengihlanganisile. Mawethu Sonjinqa, CIO. Hayi yabona la. Ngiphethe ongoti bangempela. Futhi basebancane ke. I'm heading into a meeting. Kopana lana kophalete in 3 hours. 3 hours. Oh, okay. No, nakanjani. Ngizobe ngikhona. Thank you. Yes. Hawu, Mthembu. Ingathi usagqoke amapijama nje. Kumele sambe. Sithana sami. Lolu hamba likho lifishane Mthiyana. Sami yabona la sengimbambile ngimphethe. Umvalo. Ufuna ukuthi nje sibe ne-meeting nje in 3 hours lapha nePalette. Ngizocela ukuthi ukuhlangana noLwandle sithi ukuhlehlisa nje kancane. Le meeting lena sithando sami ibalekile. Balewa ngempela ngiyathemba ukuthi nawe uya understand. Kulungile. Unomhlangano. Hamba. Mina ke ngizoyibona indodana yethu. Singabuye sihlele ukuyobona indodana yethu. Ngicela. Masiyeke nokhusela abantu who insist on trying to hurt us. She'll never step another foot back in this house. Mama wethu. Mama? What kind of motherhood was that? Uhlazi mfazi wami, destroying my sister. Sos. Yazi kulolu khathisha umuntu kufu. But ayizosipholisa ke leyo into. Into soseyenzeke xa uba sengonde imiphakathi le. We need to stop acting like wounded children. We need to start acting like a family that actually understands, but there's a lot at stake. So namhlanje sonke sizoba lapha. Sithethe. Dera ngizobiza inhlanganiso namhlanje. Yeah. Sonke soba khona. Tisha, sisi. Phambi kuba siqale ke. Asizanga apho uzoncike futhi umeka ne. Asizothusa. Mina nokodla kodwa lethuna umncikive. Dilapha njengosomdala. Indlondlokazi yamazi wenkuthazi. Khawusheke Thomas benike nathetha ngendaba yendlu nohlathi. Indlu ephepheni ithi Mthetho. Kodwa ke masingenze ngathi iphepha liyenze bengumzi. Nguwe owakhileyo pha wathenga izinto wayenza ekhaya. Uzawufuneka umhlalise phansi uMthetho nithethe kakuhle. Amashumi 20 eminyaka awapheli enyanyeni nje kanjalo. Aphela ngezigqibo. Intwana waza naye wena mamgwevu emshadweni wakho. Ila sort case inye nje qha. Enye nenye ayisikhona. Indlu yaqalwa ngohlathi nosoleka. Into endithengileyo ila dining table nento ezimbalwa ezincane. Hayi, it's fine. Noba kunjani no lo tafile nezontwana zezakho. Ucungisa wafana noshixisi. Sendikwe nothetha ngalento. Ijuice. Mathans. Yeah. Kazi izinto qaqayo man. Sizenza fresh sinekwazi nolithilani neko. Ayisere Izojini sinekamdlalo apha juicy. Yo, basiza yi. Desha.